Ngokushaya ngubulale mina mfana wami. Ngokushaya ngubulale. Le video le is courteously made by me with my anger. Very angry at this time. Nihlezi ningazi njengomuntu ofika la azohleka. Ashaya amahlaya libele ntithitheka la ngizonthitheka la ngizizwe sisineka la. Ngaba lento yokuthi uganisa ingane yami lapha emva komjondolo ubeke othuli thaba u12 laphana. No basket ngokushaya mina ukhudule ngentshebe mfana wami ngeveni nesihluthu ngikubambe kanje ngikutshele mina ngoba angazi ukuthi le yanto niyenzelani lento kuyaphoqa yini futhi ukuze kube semva komjondolo iyona image enithumela abantu leyo ukuthi inkolo ithina sisile yanto thina ngiqala phansi nibuyela kulento yokuthi sithwani libunjwa liseva zichutha zisemaphuphu yini lento enenzani nibulala isizwe yanga ngoba nina aboma abenganeni baqophozele nabashe yabona ibandla ngiyalithanda ngilikhonzile ibandla li right ibandla linankinga yabona when it comes to leya process leyani ingimala yengicika yanginyanyisa ngidiniwe ibhadi mina yabona sesihluthu lesana ukube nginazi intombi mina zothu intombi mina nginazo igcwele zinhle ibhaxuza kaZuma ngokushaya mfana wami ngibulale ukhudule eveni ngifunza ubasket ngikushaye intshebe itsheke kushaya ngithi iqondisi ngoba angazi lezi ingane niganiselane kwenziwane emshadweni yini enziwe emshadweni yini enziwe emshadweni kuyazalwa oma bano standard 8 bano standard 6 bephuma esikoleni niqhubeka lapho oma babengakwazi ngisho ukusayina kwagcina kusayina thina sasisemavasini niqhubeka lapho yini kwenziwane emshadweni okunye kuhleli kuyoba step mother of 8 masimbamani lawo hey nina yabo nje ningimela mase ngikhamise navela la vela maNazaretha la ningicasula nalo mjondolo libovela futhi mangibona ukuthi angixaka esibhakeleni ngizodonsa isibhamu ngudubule ngifuna ukudubula hayi ukubulale ngokudubula kubeka wheelchair ukuze uzokwazi ukuthi into efanele uyifende umoya ingcwele kuphela ngeke mina thina sisidlaleni lana nihambe nithathe ingane ni child molest yonke lento kade postile lapha intshebe isincumile ithe no phephenene lentshebe wenzani enganeni kwenziwani yini lenziwayo bapho ntanga bakho wena nalaba abadala ke nenzani nishutha nifaka iimage engekho right kushutha emva komjondolo bafethu kunesithwalo insalo yamjondolo lamjondolo fanele ubonakale yini muhle yini lamjondolo bayinina sesihleke ezinye isizwe manje ngikhuluma njengomzali into engichaza ngikhuluma njengomzali ngokushaya ngubulale mina mfana wami ukhudule ngebhanti uNazaretha wakho uthola ngunekile egcekeni lami ngithi wozowulanda abafikayo bezowulanda bashaya ngithi bawuthathelana omunye uzodakwa la uzothi hayi ke kushuthi ke niyafuna ke bazale lezi ingane ziyohamba ziyozala emzini yayo osho le yanto ingesex le isex le yanto ubona ingane zami wena ubona isex wena yabona yami woza kuthiwa owakwa Netflix ecaleni lokhudula intshebe ngeveni awuthe futhi ngehlisa izwi ngoba sengika clicks le yanto le ninokuhlupheka le yanto lena kunabazali abahluphekayo yebolovu mawuze intombazane ingane yakho intombazane ukuthi ivikele mfethu abala abafana abangondli mfethu awubuyele uyosondela enganeni yakho ingane yakho iyodliwa amakhehla ingane yakho ngutshele mina uma ungekho wena as a leader ngutshele le yanto leyana ufuna ukuyivimba umjida lena le yanto ungayivumi le yanto inokuhlupheka khona umndeni ohluphekayo ovuma nonsense le yanto leyana naye ngibe nengane na16 eyogana mina ekufuthi reboost ufuna reboost nansi yakwa clicks ngiqoqela